أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. وقال تعالى عز وجل في القرآن المجيد: يوم يقوم الناس لرب العالمين. يوم يقوم الناس لرب العالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء سلاح المؤمن ونور السماوات والأرض وعماد الدين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Egameni lika Allah onomusa onesihawu, ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Udumo lonke lumfanele u-Allah, umondli wemihlaba yonke, onomusa onesihawu, umengameli noma umnikazi welanga lesigwebo. U-Allah uyaphinda futhi ku-Quran noma kwisambulo sakhe esingcwele, uyasixwayisa uthi kukhona lelo langa lelo bonke abantu bezoma phambi kamenzi wabo noma phambi kamondli wabo. Likhona lelo langa lelo bonke abantu bezoma phambi kamondli wabo noma phambi kamenzi wabo. Usolwazi injulabuchopho uMuhammad sallallahu alayhi wasallam uyasitshela ukuthi ukukhuluma nomdali wakho noma ukubhekisa kumdali noma ucela yonke into oyifunayo kumdali isikhali somuntu oyikholwa. Nokukhanya kwamazulu wonke ayisikhombisa, nokukhanya kwasemhlabeni, nensika yenkolo. Ngakho-ke umprofeti Muhammad sallallahu alayhi wasallam uyasitshela ukuthi konke esikufunayo kumele sihlale ngayo sonke isikhathi sibhekisa kumdali wethu. Ake sikhulume ngaye-ke uqobo-ke manje, lo mdali lo okuthiwa asibhekise kuye, ukuthi kahle kahle, how powerful is Allah, mkhulu kangakanani, unamandla kangakanani. Yini into engasibonisa noma isifundise ngobukhulu buka-Allah? U-Allah wadala inhlabathi, Allah wadala izintaba, u-Allah wadala izihlahla, u-Allah wadala yonke into engathandeki, yonke into eyenziwa abantu noma eyenziwa yizilwane, as long nje ingathandeki idalwe u-Allah, nethandekayo futhi idalwe u-Allah. Ngaya amagama, ayikho into ekhona ethandekayo nengathandeki edalwe omunye ngaphandle kuka-Allah. Kungako u-Allah engumdali. And then u-Allah wadala yonke inhlobo yezilwane nezinambuzane ongayicabanga, yonke inhlobo yezilwane nezinambuzane ongayicabanga. Allah wasedala ukukhanya nayo yonke into edalwe ngokukhanya, esibala kuyo ingilosi namadimoni. Allah wasedala thina abantu, wadala nezinto zonke
wadala amanzi, wadala ulwandle, wadala yonke into ongayicabanga. Yonke leyo nto leyo idala uAllah. uAllah uyena odale isibhakabhaka, wadala ilanga, wadala inyanga, wadala izinkanyezi. Ake sikhulumeke ngobukhulu bukaAllah. Uma sifunda ngosolwazi noma inju labuchopho noma laba abenze ezobuchwepheshe phecelezi ososayensi, bathi ososayensi walla udala ama-planets. Angeke ngiqamba mangake, angikwazi ukuthi ama-planets yini ngesiZulu, kodwa ngazi ukuthi ama-planets. Kune-planet abayibiza ngo-planet Earth, umhlaba lo thina esikuwo yiplanet le. Bese kuba ne-Mars, kube ne-Pluto, kube ne-Jupiter, kube ne-Space, kube ne-Mercury, kube ne-Venus. Zonke le ndawo lezi ama-planet ahlukene. Zonke le ndawo engiyibalayo zidale uAllah. And then uAllah udale izinkanyezi, wadala ilanga. Uma ngabe sitshelwa ke lo mhlaba lo thina esiphila kuwo, compared to ubukhulu bukaAllah, lo mhlaba esiphila kuwo bafowethu nodadewethu, uAllah maye ubheka ubona imbobo yenaliti. Mayebheka lo mhlaba thina esithi mkhulu kangaka esiphila kuwo, uAllah maye ubheka yena ubona ulingana nembobo yenaliti. Akusho mina, kusho usolwazi owathunyelwa emhlabeni ukuthi azositshela ngalezi zinto esingazazi. Alela-ke kuthiwa-ke ososayensi bathi, khumbula sikhuluma ngobukhulu bukaAllah, ososayensi bathi uma uthatha lo mhlaba lo uphinda ka 1.3 million izigidi ezintathu nani nezinkulungwane zamakhulu amathathu. Angiyibekanga kahle ngesiZulu. 1.3 million isigidi esisodwa, imillion isigidi esisodwa, bese kuba inkulungwane zamakhulu amathathu, meaning is 300,000. So uma uthatha lo mhlaba lo esikuwo thina uphinda ka 1,300,000 ungalingana nelanga. Uthatha le mhlaba le e1.3 million uyilinganise nelanga, udinga imhlaba e1.3 million ukuthi kuphume isize yelanga leli silibonayo thina la elisikhanyiselayo. Sikhuluma ngendalo kaAllah, asikakhulumi ngoAllah noma umvelinqangi noma umdali weinto zonke noma usomandla noma inzululwazi yolwazi eyazi yonke into. Njengoba bengisho nje kule video ade ngiyenza ukuthi ulwazi thina esicabanga ukuthi sinalo, uma ngabe silicompare noma sikhathanisa nolwazi likaAllah, ulwazi lwethu lilingana neconsi emanzini aselwandle. Lonke ulwandle ulwazi likaAllah, thina iconsi elilodwa ulwazi thina sonke la emhlabeni uAllah asinikeze lona. Sikhuluma ngendalo yakhe ke manje. Right. Then imhlaba e1.3 million yenza usize welanga elilodwa. Lalelake. Amalanga awu 1.3 million manje. Sikhuluma ngamalanga ke manje. Amalanga awu 1.3 million
enza one galaxy, inkanyezi eyodwa, one Milky Galaxy, one. Amalanga awu 1.3 million enza one Milky Galaxy. Allah is the creator of trillions, zillions, angaze ngezwa kuthiwa khona umuntu onale mali engiyibalayo. Kodwa mayikhona ke umuntu onaleyo mali leyo angeza ngoba naku Forbes akaveli ukuthiwa lo is a multi-zillionaire. Hayi angezwa. Ngoba ne trillionaire nayo mayekhona yabalwa ngoba abanye bayayifihla phela. Kodwa ne trillionaire mayekhona yabalwa. La we are talking about zillions. Imali noma inamba esingakaze sibale sifike kuyo kodwa siyazi ukuthi ikhona. So Allah umdali wezinkanyezi, Milky Galaxies, zillions and zillions, ngoba ngeke ngithi trillions and trillions. Zillion is above the trillion. So yonke inhlobo yenkanyezi ongayicabanga. Ngitshele ke mangabe one galaxy star ilingana namalanga awu 1.3 million, uma ilanga elilodwa lilingana nalomhlaba esikuwo uphinda ka 1.3 million. Bafowethu nodadewethu sisakhuluma ngendalo kaMdali. Sisakhuluma ngani? Ngendalo kaMdali. Yonke lento le engiyibalayo, yonke le ngxubevanga le nqanqathela esengiyibalile indalo kaMdali, yonke lento esengiyibalile ibalelwa ezulwini lokuqala, is within the first heaven. Ibalelwa ezulwini lokuqala. Lalela ke mntana sekhaya, lalela ke babo wami, lalela ke mamami, lalela gogo, lalela mkhulu. Sikhuluma ngobukhulu bukaMdali, umdala weinsuku, umvelinqangi, ungikhona, owayekhona, nokhona, noyohlala ekhona. Sikhuluma ngobukhulu bakhe manje. Ingabe mkhulu kangakanani njengoba sengibale yonke lento le edalwe uye, ngahlanganisa konke nabantu abaphila emhlabeni nezilwane, yonke into ongayicabanga, yonke into ephila elwandle, yonke inhlobo kafish ephila elwandle, yonke inhlobo yenyoko ongayicabanga, yonke inhlobo yengwenya, yonke inhlobo yendlovu, yonke inhlobo kabhejane, yonke inhlobo yesinambuzane ongasicabanga, oke wasibona nongakazi usibone, yonke leyo nto le idalwe Allah. Yonke inhlobo yomuntu, yonke inhlobo yomuntu indalo kaAllah. Lalela ke, uAllah udale amazulu ayisikhombisa, 7 heavens. Yonke lento sayikhulumile, sakhuluma ngani ngezulu lokuqala. uAllah udale 7 heavens, amazulu ayisikhombisa. Kusho yena, kusho mina. Kusho yena, kusho mina. Udale amazulu ayisikhombisa, 7 heavens. Lalela kasikaqedi sisaqhubeka. Sikhuluma ngani ngobukhulu bukaMdali wethu. Lo thina esimdelelayo esikhuluma ngaye isinoma kanjani. Namhlanje ngifuna wazi ukuthi njengoba uloku ukhuluma wena ukhonza abanye uNkulunkulu, ukhonza abantu bakini abangasekho, ukhonza izithombe, ukhonza iphambano, ukhonza uJesu umuntu owayephila emhlabeni, ukhonza uShembe, ukhonza uLhanyane, ukhonza uMlise, nayo yonke lento eyaziwa uwe ikhonzayo engiyaziyo nengingayazi. Namhlanje ngifuna ukukutshela wazi ukuthi udelela bani. Uthi noma ukwenza wazi ukuthi lo omdelelayo mkhulu kangakanani. Ngifuna wazi namhlanje. Then usolwazi umprofeti isithunywa sika Allah sokugcina asithumela emhlabeni eseza emva kwaJesu, uMuhammad sallallahu alayhi wasallam, ukuthula kube naye. Uma ngabe esitshela efuna ukuthi mina nawe sibe nokuqonda noma singeqondisise, ngoba lento le inkulu kunomqondo wethu, kodwa nje noma singeqondisise kodwa ukuthi sibe naleyo light leyo, naloko kukhanya lokuncane
Yabona lokho kuloko sokuncane nje kokukhanya kwelight ukuthi ubone ukuthi kukhulunywa ngani. Uthi umProphet Muhammad sallallahu alayhi wasallam kulamazulu la ayisikhombisa, sab'a samawat, amazulu ayisikhombisa. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahda la sharika la, wala hawla wala quwwata illa billah. Allah mkhulu kakhulu, Allah uphakeme kakhulu, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. Allah kanabalingani, Allah kanazifaniso, Allah kanabancedisi, Allah kazali, Allah kazalwanga. Endalweni ka Allah ayikho into efana naye. Awekho amandla noma yini efuna ukwenziwa eyenzeka ngaphandle kwamandla ka Allah. Allah uphakeme kakhulu, Allah uphakeme kakhulu, Allah mkhulu kakhulu, uye lo esikhuluma ngaye manje. La ilaha illa Allah. Uma ungahamba emhlabeni ungakaze usho lesiqubulo lesi kayi1 usenkingeni. La ilaha illa Allah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle ka Allah. Uma ngabe wena uke wahamba waze wafika isikhathi ukuthi uhambe emhlabeni, ubungakholelwa kulomiyalelo lo. Bafowethu, umyalo wokuqala lo. Ukube uAllah lo mlayalo ubungabalekanga ngalendlela obaleke ngayo. Kungani ukuthi 10 commandments angavelanga waqala ngemiyalelo elishumi athi ungabulali, ungebi, ungaphingi? Ngoba eminye imiyalelo eyishumi le ikhona, imiyalelo elishumi. Kungani uAllah engaqalanga lapho? Kungani eqale ngalomyalo ukuthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami? La ilaha illa Allah. Why? Kungani uAllah eqale ngalokho? Yingoba lesi siqubulo lesi yisona esehlukanisayo phakathi komuntu oyikholwa nomuntu ongakholwa. Angiphinde. Lesi siqubulo esithi akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle ka Allah, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle ka Allah. Lesi siqubulo lesi yisona esehlukanisayo phakathi komuntu okholwayo nomuntu ongelona ikholwa. Yingako Allah eqale ngaso. Bonke abaprofeti babeqala ngokufundisa sona bonke. Akekho ovele waqala kwenye indawo, bonke babezele lokho. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle ka Allah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kulaba bamphikayo umprofeti Muhammad, siyamvuma ke thina yonke into oyenzayo uma ngabe wena uyabavuma abanye abaprofeti khona ongabaphiki njengalabo abaphika umprofeti Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukukhola kwakho kufile, akukho. Uma ungabe ungakholelwa kuJesu awulona ikholwa, uma ungakholelwa kuZakaria awulona ikholwa, uma ungakholelwa kuJoshua awulona ikholwa, uma ungakholelwa kuAaron awulona. Kuba bonke abaprofeti bakaMdali sikholelwa kubo bonke. Ngisho nakulowo ogcina ke ozayo emva kwaJesu esazokhuluma ngaye ukuthi ngempela uJesu wakhuluma yini ngaye noma akakhulumanga ngaye. Siyaqhubeka. Uthi ke umprofeti kulamazulu la ayisikhombisa, sikhuluma ngama size manje. Uma ngabe ucompare noma uqhathanisa izulu lesibili nezulu lokuqala, ufana nokuthi uthatha iring lesefakwa la esandleni uyibeke kuSahara Desert. iSahara Desert ugwadule okuyilo olukhulu kuzo zonke izingwadule ezikhona emhlabeni. Sahara Desert. Uthathe leyo ring leyo uyibeke kuSahara Desert. iSahara Desert ini izulu lesibili, iring izulu lokuqala. Yonke lento esengiyibalile ngithe isezulwini lokuqala mayicompare nezulu lesibili ifana nering le oyifaka la esandleni. Sikhuphuke siye ezulwini lesithathu. Uma ucompare izulu lesithathu yashintsha manje inkulumo. Ithi manje izulu lesithathu yilona eliphenduka ini iSahara Desert. Izulu lesibili liphenduka liba iring. Sikhuphuke izulu lesine liyashintsha manje liba yini? Liba iSahara Desert. Izulu lesithathu liyaphenduka liba yini? Liba yiring. Ngobukhulu bamazulu siye ezulwini lesihlanu. Izulu lesihlanu liyashintsha manje liba yini? Liba yini?
liba yi-Sahara Desert, and then izulu lesine liyashintsha liba yi-ring. Siye ezulwini lani lesithupha, izulu lesithupha liba yini? Liba yi-Sahara Desert. I-ring iyashintsha iba yini? Izulu lesihlanu. Bese siya ezulwini lesikhombisa, izulu lesikhombisa liba yini? Sahara Desert. Izulu lesithupha liba yini? Izulu yini? I-ring. Sidluleke lapho ke manje kukhona ke indawo abayibiza noma isihlahla esibizwa ngesidratul muntaha. Kuthiwa leso sihlahla leso kulapho yonke into esuka la emhlabeni ifika ime khona, ifika ibhajwe khona, bese iyasuka lapho ke manje isidlulela phambili. Nehlayo futhi ehla phezulu, ehle ezulwini, ehla from kumdali noma from la izinto zibhalwe khona, lapho yonke into ekumele yenzeke emntwini ibhalwe khona. Uma ngabe yehla iza emhlabeni ifike ibhajwe lapho kuleso sihlahla leso. Kuthiwa leso sihlahla leso amaqabunga aso leaves alingana nendlebe yendlovu. Amaqabunga aleso sihlahla leso alingana nendlebe yendlovu. Isithelo sakhona, the fruits zakuleso sihlahla leso zilingana nojeke lo ophuza ngawo amanzi. Ama-fruits akhona alingana nojeke lo ophuza ngawo amanzi. Kodwa amaqabunga akhona alingana nani? Nendlebe yendlovu. Sidlule lapho. Siye kuphi manje? Siye kwisihlalo somdali sobukhosi, esihlalweni sakhe sobukhosi. Kuthiwa kuna something abayibiza ngekursi nge-Arabic. Ulimi lwesi-Arabhu ke liyahluka. Kursi means a chair. Kursi means isitulo, isihlalo. Kodwa lana ke manje kursi means isihlalo, inyawo zesihlalo, inyawo zaleso sihlalo leso is kursi. Inyawo zaleso sihlalo leso, ngoba isihlalo is a throne. Sikhuluma manje ngani? Kursi. The footstool, inyawo zaleso sihlalo leso. Uma uzikompara nalamazulu ayisikhombisa esengiwabalile, the kursi of Allah, the kursi izinyawo zesihlalo sika Allah ziphenduka ziba yini manje? Ziphenduka ziba yini? Ziba yi-Sahara Desert, ugwadule lolu libizwa ngeSahara. Yonke lento esengiyibalile ukuyofika ezulwini lesikhombisa iphenduka iba yi-ring. Bese siyaqhubeka siye manje kwisihlalo sobukhosi, the throne itself ke manje, the arsh of Allah, the throne itself. Sikhuluma ngayo ke manje. Uma ngabe uyikompara nekursi, the footstool, inyawo zaso leso sihlalo leso, comparing now the throne, isihlalo sobukhosi. Isihlalo sobukhosi siyaphenduka siba yini manje? Siba yi-Sahara Desert. The kursi, the footstool, iyaqala yona iba yini manje? Iba yi-ring. Seyincane manje ngaleyo ndlela leyo. Obese kuza ke manje izingelosi ke manje okuyizo. Masifunda embhalweni kuQuran kuthiwa ziyinhlobo eziwu-8 ezahlukene lezo ngilozi lezo. Inhlobo eziwu-8 ezahlukene. Ukuthi zingaki asizazi. Kodwa usolwazi, unzingalwazi, usochwepheshe, umProphet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukuthi mina nawe sibe nesithombe, sibe nepicture. Uthi watshelwa umdali ukuthi lezo ngilozi lezo eyodwa yazo, eyodwa yalezo ngilozi lezo, ukusuka la endlebeni yayo ukuza la ehlombe, kungakuthatha 700 years, amakhulu ayisikhombisa eminyaka, uhamba ungabheke emuva. I-distance, ibanga ongalihamba usuka la endlebeni yayo uza kuphi? Uza ehlombe. Ingendlela lezo ngilozi lezo zinkulu ngakhona. Uma ngabe ichaza kumprofeti uthi inyawo zazo zila kuphelela khona umhlaba, amakhanda azo ala kuphelela khona amazulu. Inyawo zazo kula kuphelela khona umhlaba, amakhanda azo kula kuphelela khona amazulu. Bese kulandela ke manje umdali, umvelinqangi odale yonke lento esengiyibalile yonke. Sekulandela ke yena ke manje. Allah says in the Quran, La tudrikul absar
wa huwa yudrikul absar is beyond mind comprehension. Allah is beyond yonke lento esengiyibalile. Allah ungaphezulu kwayo yonke lento le esengiyibalile. Umqondo wakho angeke waze wakwazi ukuthi ucabanga ukuthi Allah kahle kahle mkhulu kangakanani. Yonke lento esengiyibalile, Allah is beyond. Amehlo akho noma ungacabanga nengqondo yakho ngeke izicabange ukuthi umdali into enjani, ukuthi umdali ubukhulu bakhe into engakanani. Lokho esesibalelwe kona is enough. My brother, my sister, lona ke lo mdali engikhuluma ngaye ke yilona ke mina nawe esizenzela umathanda. Masifuna ukuthandaza siyathandaza, ongafuna ukuthandaza akathandazi, ongafuna ukhipha imali ye-charity akayikhiphi, imali yabampofu. Makufika iRamadan makumele kufase, ongafuna ukufasa uqamba amanga, hayi mina ngiyakhula, hayi mina nginoshukela, hayi mina udokotela uthe ngingafasti. This is the being. Lona umdali lona ke thina nawe esithathe advantage. Yingakho Allah ebuza embhalweni engcwele, ya ayyuhan nas ma gharraka bi rabbikal karim. Allah uyabuza kuthi nina abantu enginidalile kungani nithathe advantage? Why nithathe advantage ukuthi ngoba mina ngumdali onomusa, onesihawu, onobubele? Kodwa angishongo ukuthi take advantage. Why nithathe advantage? Alladhi khalaqaka fasawwak. Allah uthi yimi ngikudalile ngaze ngakufeshina, yimi ngikudalile ngakubumba ngakufeshina waba yilento le oyiyo. Kodwa wena you are still taking advantage. My brother, my sister, Allah is beyond. Allah ungaphezulu kwayo yonke into ongayicabanga. Ubukhulu buka Allah angeke uze ubumagine. Kodwa Allah wazi yonke into ngathi. Wa yudrikul absar. Allah wazi yonke into ngathi. Ayikho into Allah angayazi ngathi. Ubukhulu ke buka Allah lo esikhuluma ngaye thina sithi kufanele umkhonze yena yedwa. Wena ke okhonza abanye uNkulunkulu wazi from namhlanje. Suyazi from namhlanje ukuthi lo omdelelayo njengoba uguqile phambi kwaleso sithombe leso, njengoba uguqile phambi kwaleso siphambano esinaleso sithombe leso abakukhohlisile bathi uJesu uguqe phambi kwaso, nangoke umveli nqangi, umdala weinsuku, umenzi weinto zonke, omdelelayo sengukubalele yonke into ayidalile. Engathi Allah ngasipha amandla ukuthi asivule ingqondo, siqonde, siqondisise, sizwisise izwi lakhe, sizwisise amazwi abaprofeti abasiyala ngawo ukuthi sikhonze uAllah ngokweqiniso. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilayhi. Inkazimulo yonke ifanele uAllah yena yedwa. Nodumo lonke lufanele uAllah yena yedwa. Ngiyafakaza ukuthi akekho nelungelo lokukhonzwa ngaphandle kukaAllah. Ngicela uAllah athethelele iziphambeko zami neziphambeko zethu esizenza singazi nesizenza singazi. Wa atubu ilayhi. Ngicela ukuthi uAllah athethelele iziphambeko zethu, emukele izikhalo zethu nezicelo zethu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abafuna ukungifonela, igama lami ngu-Ismail, nguNhlakanipho, ngumzwandile, nguSandanezwe, nguLinda wakwambatha, uSandukandaba. Nazi inamba zami 078 214 3189, 078 214 3189, 061 458 5537, 061 458 5537. Ngiyabonga kakhulu, nginithanda nonke izwekazi lonke lase-Afrika. Ngicela ukuthi bafowethu uma nilalela lama video wami ni like, ni subscribe, ningifonele mangabe khona ningakuzwisisi, please ngicela ukuthi nibuze, ngoba inhloso yami nenqobo yale video le ukuthi bonke abantu bavuleke amehlo, bazi iqiniso, bazi ukuthi umdali ungubani and ufuna ukukhonzwa kanjani. Ngiyabonga kakhulu.